sikikize sishaye ikhwela silibabaza udumo lwakhe kuba bonke uNkulunkulu akekho njengale wasenzela umusa uThixo wazohlalisa nomoya ongcwele ohlala nathi kuze bephakade obheka njalo idingo zethu simshaya izandla kakhulu egameni lenkosi yethu Jesu haleluya singahlala phansi bangcwele ebukhoneni benkosi ngegama lenkosi haleluya haleluya yambonga kakhulu uNkulunkulu bangcwele sisentweni haleluya sathola into emangalisayo haleluya sathola ukuthi abantu bexakekile bekhathazekile kodwa deep down in our heart sizwe intokozo equbuka phakathi enhlizweni yethu ukuthi uNkulunkulu wasenzela into enkulu esasingeke sikwazi ukuyenza wasithengela izulu ngendodana yakhe haleluya sathi siphile emhlabeni saphila ezulwini saphila impilo edida uSathane ethe sibona sila eThekwini at the same time asikho la eThekwini sikwele sithatha izulu impilo lena into edidayo esitheni ngegama lenkosi wasenzela uNkulunkulu ngegama lenkosi haleluya siyabingelela bangcwele ngegama lenkosi uJesu siyambonga kakhulu uNkulunkulu nje osinikelela ithuba lokuzothandaza bangcwele umthandazo ngikuthandela into eyodwa ukuthi inkonzo ebaluleke kunazo zonke inkonzo esizenzayo kodwa futhi inkonzo okulula ukuyenza kunazo zonke inkonzo esizenzayo haleluya ibalulekile futhi ilula ukuthi uyenze kunazo zonke inkonzo esithi mahlangane esizenza la enkonzweni ngishiswa yini lokho ngishiswa ukuthi inkonzo yomthandazo uyakanje vele usukele nje uyiqala uwedwa haleluya uNkulunkulu engakubuza ukuthi hayibo usuwenzani manje ungaqala kanjani uwedwa avele uNkulunkulu afike uma nje wayiqala uyayithanda na uNkulunkulu afike azokulekelela kuyo ngegama lenkosi soke nje kumnandi ukuzothandaza wenze kahle wafika sizothandaza ngegama lenkosi uJesu ake uyishaya izandla ukuthi ukhona nje uzothandaza haleluya ngegama lenkosi yethu uJesu haleluya ngiyathanda ukubingelela kakhulu umoya ongcwele okuyena singaye la sesizwile vele izigi zakhe ukuthi ukhona phakathi kwethu ngegama lenkosi ngamshayela izandla kakhulu ngegama lenkosi haleluya haleluya siyathanda futhi ukubingelela kakhulu ubuholi bebandla obuhlala njalo bukhona phakathi kwethu noma ukusekela inceke yenkosi ekhona phakathi kwethu nomama ngegama lenkosi siyababingelela abaholi bebandla kanye nabo mama bakwabo ngegama lenkosi yethu uJesu siphinde futhi sibingelele kakhulu abazali bethu abangekho namhlanje phakathi kwethu kodwa bebe nathi ngomoya siyababingelela egameni lenkosi yethu uJesu singabashayela kakhulu izandla ngegama lenkosi yethu uJesu haleluya siyathanda ukubingelela nje ibandla lonke likaNkulunkulu obaba omama obhoti osisi iSuper Church egameni lenkosi uJesu sibingelele nazo zonke izinhla zebandla abasidumiselayo ngegama lenkosi sibingelela umphathi ohlelo siphathele uhlelo namhlanje waphinde wasidumisa la kamnandi uNkulunkulu egameni lenkosi uJesu siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngabo bonke nje inhlelo ezikhona abaye basishayele ikeyboard abakwa media nabo bonke nje nabahlekelelayo ukuthi le ndawo esikuyona ihlala icocekile siyabonga kakhulu ngegama lenkosi uJesu siyababingelela bayingxenye enkulu yebandla nabawa security siyababingelela egameni lenkosi uJesu zonke nje izinhle ezikhona bangcwele zibalekile endlini kaThixo ngisho laba basibukelayo enkundleni zokuxhumana babaluleke ngendlela emangasayo embusweni kaNkulunkulu asizishale bonke lezi zinhlelo sengibingelelile egameni lenkosi yethu uJesu haleluya ngubamndebele bangcwele ngumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe izono zami zixolelwe usuku nosuku ngibonga uJesu ngalokho angenzela khona ngegama lenkosi ngishadele ke nginonkosikazi engimthanda kakhulu Eva Smile empilweni yami ohlale ngikhuthaza njalo ukuthi ngikwazi ukuqhubeka endleleni yokukhonza uNkulunkulu ngimilekela abangcwele ngokuthunywa abazali
ukuthi ngesikhathi bengekho ngize ngizosherisha izwi lenkosi kanye nabangcwele ngegama lenkosi. Ngihlale ngisho ukuthi asimi la ngoba mhlawumbe singcono kunabanye, mhlawumbe sishimala kangcono kunabanye, kodwa nje sima la ngenxa nje yomusa kaThixo nanokuthi umuntu kaThixo usukusakhombile ukuthi sizoma la, kodwa hayi lokho sekusho ukuthi ke sekuyithina sodwa esingcono kunabanye. Kukhona okungcono ongakusho kuyisiza kakhulu impilo yami kunami, kodwa uNkulunkulu ngaleso sikhathi uyasikhetha sizoma lana. Uhlale esho kuba Thabethe ukuthi akusindawo elula lena esima kuyo. Sithi mahleli phansi sibone ngathi kulula, kodwa ke akulula, kuyawudinga umusa kaNkulunkulu nengalo kaNkulunkulu ngekhathi zonke ukumala ngegama lenkosi. Haleluya. So ke angizunibambezela ke bangcwele, sizofunda nje izwi lenkosi lokhu esikujwayele ukuzogcizelela nje kukho. Kulezi insuku uNkulunkulu uvusile abantwana bakhe noma abashumayeli bezwi lakhe bakuveza, bakubeka obala ukuthi iBhayibheli alidingi ukuthi liphinde libhalwe kabusha liphelele, lona lilodwa uNkulunkulu wabo lingasithatha lize liyosifikisa ezulwini. Kodwa into okufanele siyenze ngeBhayibheli noma ngezwi lenkosi ukuthi silifunde siphinde silifunde. Haleluya. Ngoba ngesikhathi ulifunda uNkulunkulu ngomoya wakhe ongcwele uye eambule kulona leli bukade ulifunda. Mawuphinde ulifunda umoya ongcwele uyafika ambule okusha kulona, nawo babusuke walifunda ngegama lenkosi. Entweni okuthiwa ungayi overdose noma uyenze uyiphindelele izwi kababa uNkulunkulu nomthandazo nokuba sendlini kaNkulunkulu, ezinye izinto kuyekuthiwe zenze ubuye uyinqamule, kodwa izigaba uNkulunkulu akupheli ukuthi noma ungalidla ngayiphi indlela ngeke kuthiwe ayisu overdosile manje ngoba usufunde kakhulu. Kunalokho uNkulunkulu ukukhulisa kakhulu demo ulifunda ngegama lenkosi. So ke bangcwele sisendaweni eright ukuba sendlini kaThixo, sisendaweni la uNkulunkulu afuna sibe khona ngegama lenkosi. Sizofunda izwi lenkosi lapha encwadini yabaseFilipi chapter 4 verse 6 kuya ku8. Amen. Umfunda verse 7 no verse 8. Yeah. Amen. Ngicela sibongele baba. Haleluya. Bangcwele nje kusathiwa angizoma lapha phambi kwenu ngidlulise okuthile singakusherisha ngaphambi ukuthi sithandaze namhlanje okukhulu kakhulu ukuba sithandaze. Kuye kwavuka lamazwi enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu ngesikhathi ehlela noma enza uhlelo lokuthi athumele uJesu ezemhlabeni azosifela, enye yezinto eyayisenhlizweni yakhe yileyo ukuthi uJesu uma esefikile wafika empilweni zethu asiphilela impilo efana nalena vele ayiphilayo ezulwini. uJesu ubevele ephila nobaba wakhe kungekho lutho bekumxakile ezihlalela ezulwini, kungekho nkathaza bebhekene nayo. Kuke kwathi ngesikhathi sekuxakekiwe kungazi ukuthi ubani ozoza azosiza, sekubonakala uluntu luwele esonweni,
ngesikhathi uAdam ona ensimini yaseEden kwakhathazekwa lithi izwi lenkosi uJesu wathi thuma mina. Ngesikhathi uJesu ethuma mina wayefuna ukuthi aze emhlabeni azophila impilo esiyiphilayo, emva kalokho abese yasinqobela kulokhu esasesingene khona okukona ngamanye amazwi bese yasinqobela isono. Wayefuna ukuzosiphila leyo mpilo. So ke usethi masefikile kwakwenza konke, enye yento ebisenhlizweni yakhe ukuthi axoshe inkathazo. Yini kube senhlizweni yakhe ukuthi axoshe inkathazo? Yingoba ekukhathazekeni kuvela yonke lento ubaba ade ekhuluma ngayo ngesonto, ama depression nama anxiety, nayo yonke lento esiyithola sesiphila impilo emiserable ngayo sibe sisendlini kaNkuluNkulu ngoba ingena nje ngenkathazo. Once wakhathazeka kube sekuyaqala kungene zonke lezi zimo uNkulunkulu abengafisi basiphile ngazo. So yingakho ke la uNkulunkulu maye embula noma embula kumpostoli Paul ebandleni baseFilipi ukuthi akungakhathazekwa ngalutho, noma ngabe kunento efisa ukukhathaza oyibonayo ukuthi yabona lena ke inkathazo ngempela, obona ukuthi ngeke ukwazi ukuphila ngaphandle kwayo, kodwa ukuze uNkulunkulu akusize noma akwazi ukuthi akuncede akwenze uphile kahle. Uthi okokuqala into okufanele uyenze, kufanele ungayivumi inkathazo ikukhathaza. Ngamamazo ungakhathazeki, hayi ukuthi ngoba inkathazo ingekho, ithi khona kodwa ingakukhathazi, ithi iza kuwena kodwa ungakhathazeki. Yini ekwenza ungakhathazeki? Lithi yingoba wena njengomntwana kaNkuluNkulu unendlela yakho yokuxosha inkathazo. Inkathazo ixoshwa ngokuthi ke kepha kukho konke izicelo zakho mazazi uNkulunkulu ngokukhuleka. Kusho ukuthi into yokuqala into exosha inkathazo ukukhuleka, ukunxusa kanye nokubonga. Once wathi ubhekene nenkathazo waba nesibindi sokuthi uhambe uyokhuleka, waphinde waba nesibindi sokuthi ukwazi ukuthi unxuse, waphinde waba nesibindi sokuthi injalo ikhona umbongo uNkulunkulu inkathazo ibiza kuwe na kanjani lezi zinto lezi uNkulunkulu akhuluma ngazo uthi izona ezikwazi ukuxosha inkathazo. So masingabantwana bakaNkulunkulu ukuze sikwazi ubhekana nazo zonke lezi zinselele ezikhona emhlabeni, asibe abazalwane ukuthi noma ngabe kwenzakala empilweni yakho wazi ukuthi khona ozokuhambisa uNkulunkulu. Uma ethi uSathane ulethe inkathazo kuwena, uyithathe leyo nkathazo uyisuse kuwena, uyisusa kuwena ngokuthandaza, uyisusa ngokuwena ngokunxusa, uphinde futhi ubonge uNkulunkulu, ubonge izinto zakho ungakaziboni, ukhulume ngazo zingakahlali zingakabambeki, uzibone engazathi usuyibambile. Leyo nto na kanjani iyayishintsha ingqondo yakho, iyayishintsha inkathazo iphenduke ibe ukunqoba ekubeni ungakayiboni leyo nto, ngenxa ukuthi uyazi ukuthi izinto zesitha zixoshwa kanjani. Ukukhathazeka akuveli uNkulunkulu, kuvela esitheni. Haleluya. Lithi le Nkosi ke once wenza leyo nto nje into ezokwenzeka empilweni yakho kuzoba khona ipeace, uzoba nokuthula. Lithi ukuthula kaNkulunkulu okudlula ukuqonda konke. Uyabona lokhu ukuthula ozoba nakho kudlula ukuqonda konke. Ingqondo ngisho ngakucabanga iyamanje ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi lo muntu akakayibambi lento abhekene nayo noma ayikakenzeki lento ayithandazelayo, kodwa manje ngimthola usenepeace, akusekho ukukhathazeka kuyena, kodwa kahle hle ngokwe-reality leyo nto akhuluma ngayo noma abefisa yenzeke ayikakenzeki, kodwa uyithola manje esenepeace. Umuntu othandaza abangcwele akuhlali inkathazo kuyena. uNkulunkulu uyayiguqula inkathazo ibe intokozo, ngoba unethi ungafika emthandazweni uzwe kunale joy engenziwa injabulo. Injabulo iqhamuka ngoba kukhona into ekujabulisayo noma ebonakalayo ekujabulisayo, kodwa intokozo iqubuka ngenxa yesithelo sikamoya ongcwele. Ukuthi nje unomoya ongcwele kukwenza ube nayo intokozo, kodwa kukhona into engabe iyakhathaza ikwenza uhlala ukhathazekile. Haleluya. Kodwa ngenxa ukuthi wena unomoya ongcwele, umoya ongcwele enza ukuthi ungakhathazeki ngalutho, emva kokungakhathazeki ukuthi ube nentokozo. Ngesikhathi usemthandazweni
uthi nje uma uqeda bazokutshela abajwayelene nomthandazo ukuthi ujwayele ungena emthandazweni kuxabene yonke into ungazi ukuthi uzothi mangabe ufuna isisombululo sizovela ngakuphi. Haleluya. Kodwa bazokutshela ukuthi akwenzeki uphume emthandazweni usafana. Haleluya. Abantu abathandazayo akwenzeki nokuthi inkinga ibingakanani ubuthi mawuyibheka ungazi ukuthi uzoqala ngakuphi noma ubheke ngakuphi, kodwa bazokutshela abantu abathandazayo ukuthi unethe nje ungayoguqa. Haleluya. Njengoba desha umphathi ohlela ukuthi uma sike sandisa iguqo, haleluya, nalapho esihlala khona waba nesikhathi sakho noNkulunkulu na kanjani ziyaguquka izinto. Haleluya. Azathi umhlabeleli umzuzu noJesu uyaguqula njalo. Haleluya. Uyaxosha usizi nenkathazo. Haleluya. So ayikho into ezosinceda kulezi insuku kulesikhathi esiphila kusona lapho uSathane esebenza ngendlela emangasayigijima ngoba hayi ukuthi ngoba mhlawumbe ezonqoba yingoba uyasibona isikhathi sakhe sesiphelile. Haleluya. So njengoba sephelelwe isikhathi nje usebenza yonke into ayenzayo uyenzisisa. Haleluya. So okwethu ke ukuthi nathi sisebenze sinakho ukuthi singamphatheli into zakhe. Haleluya. Into nje inkathazo eyakhe akayiphathele yena. Haleluya. Uma ufuna ukubona ukusebenza kaNkulunkulu noma amandla kaNkulunkulu ukwazi ukubona uNkulunkulu esebenza ngoba uhlele emthandazweni ubusuhlala ekukholweni. Umkholo uNkulunkulu ingekho into ethi ebambekayo ethi uNkulunkulu umkholwe. Haleluya. uNkulunkulu ukuthanda kakhulu mawuzomkholwa ingekho into ebambekayo ethi mkholwe. Haleluya. Ngoba uma usakholwa into ebambekayo uyabona uNkulunkulu ukuthi ayena ukholwa uye kodwa ukholwa ilento ebambekayo. Haleluya. Ukuthanda uNkulunkulu mawuzokholwa ingekho into ebambekayo ethi ikholwa uye. Haleluya. Angithi thina sinobaba wethu uAbrahamu ofundisa ukukholwa. uAbrahamu wasifundisa ukukholwa ngokuthi wabizwa uNkulunkulu wathi uNkulunkulu phumela lapha phandle ubheke izinkanyezi. Athi mayesaphumela seyibuka izinkanyezi wathi uNkulunkulu inzalo yakho iyoba ngaphezulu kwalezi zinkanyezi. uAbrahamu akana ngisho yodwa ingane. Haleluya. Neminyaka yakhe seyihambile. Ayisekho nento esenethemba nonkosikazi wakhe usekhulile ayisekho into esanethemba lokuthi usangathola umntwana. Haleluya. Kodwa uNkulunkulu uthi phuma ubone izinkanyezi inzalo yakhe yoba njalo. Haleluya. Kwabiza ukuthi uAbraham amkholwe lapho uNkulunkulu. Haleluya. Usuzoba ubaba wabakholwayo nje yingoba wakholwa uNkulunkulu lingekho ithemba. Haleluya. So ke nathi bangcwele sidinga sibe lolu hlobo lwabazali lonjalo olungakhathazeki. uSathane nje akayihambele nezinkathazo zakhe, thina izicelo zethu zazo uNkulunkulu ngokukhuleka, unxusa kanye nokubonga. Once wenza leyo nto uzivela ube nokuthula. Haleluya. Ube nokuthula. Lithi izwi lenkosi ukuthula kukaNkulunkulu okudlula ukuqonda konke. Uyabona ukuthi kuhlula ngisho ingqondo ukuthi ungacanga ukuthi lo muntu yini emenza abe nokuthula, ngoba uma uthi asibheka isimo sakhe asisho ukuthi akabe nokuthula. Haleluya. Kodwa umoya ongcwele ohlala kuyena okwathi uyohlala nezwe phakade umenza abe nokuthula, isimo singasho ukuthi akabe nokuthula. Haleluya. Lithi lenkosi ke ukuthula kaNkulunkulu okudlula ukuqonda konke kuyakulondoloza ngoba inhliziyo kumele ilondoloze. Angithi nizwile nangesonto uNkulunkulu ukhulumile kakhulu ngendaba yenhliziyo. Wathi uNkulunkulu ngibolekeni, lethani inhliziyo yenu kumina. Haleluya. Ukuze nginiphathele. uNkulunkulu akafuni inhliziyo yethu ihambe ibalisa, ihambe ingenathemba. Ufuna uNkulunkulu inhliziyo yethu ibe nokuthula. Haleluya. Lithi lenkosi inhliziyo uNkulunkulu ngezwi lakho uthi ukuthula kaNkulunkulu okudlula ukuqonda konke kuyakulondoloza izinhliziyo zenu nemicabango yenu kuKristu Jesu. Haleluya. Uyabona ukuthi nenhliziyo yethu akumele ihlale kuthina, nemicabango yethu akumele ihlale kuthina. Kumele yonke nengqondo yethu nenhliziyo yethu konke kuthathwe kubeke kuKristu Jesu. Ngoba uSathane yona into ayilangazelelayo
ahlale ilandela usuku nosuku ukuthi oqala sihlasele engqondweni emva lokho wasihlasele engqondweni abese zothumba inhliziyo zethu ayihamba ayibalisa kuyo yonke into asibalisele nento esibona athi ngeke sisizakale kuyona afuna uphile kuyona phila impilo emiserable kanti uNkulunkulu ufuna ukuthi ube nempilo enokuthula bese impilo yakho yonke ibe nokuthula nje kuKristu Jesu. Haleluya. Useyashoko lapho elokugcina bazalwane konke okuyiqiniso. Haleluya. Konke okuhloniphekayo. Uthi konke okulungileyo, konke okumhlophe. Haleluya. Konke okuthandekayo, konke okutusekayo, noma kukhona okuhle, noma kukhona okubongekayo, zindlani ngalokho. Uyabona uNkulunkulu akafuni ngempela ngenhliziyo yethu. Akafuni uyenqaba nayo. Haleluya. Indlela anqaba ngayo uzuyasitshela la ukuthi okungenani ngiyantshela ukuthi oyintolo bengayicabanga nizindle ngazo nasi. Useyayibala ukuthi akube yilezi kongcono ezihlala esenhlizweni yakho ngoba uyazi ukuthi wasi kwahlala zona na kanjani inhliziyo yakho ngeke isuke kuKristu. Haleluya. Ngeke uzukhathazeke once wazindla ngalezi zinto inkathazo ivele iphume ibaleke ngendlela emangalisayo ngoba wena uzindla ngento kaNkulunkulu. So njengebandla umusa esiwutholile yilokho uNkulunkulu asembulele oqathi ngabantu bakaNkulunkulu. Okwesibili ahlaleni ke nezinto kaNkulunkulu afisa uNkulunkulu sambe ngazo ukuze sikwazi ukuthi ke sinqobe yonke into noma kuthiwa kuphosweni ngenxa ukuthi siyamazi esikholwa uye. Ngicela sibukela lapha ucizela lelizathi ngikhuluma ngalo sibuke lapha uFirst Peter chapter 5 sifunda uverse 7 siye lapha kuverse 11 7 kuya kuverse 11 uPetro wokuqala isahluko sesihlanu ngegama lenkosi ngoba uNkulunkulu ufuna ukusibona sithokozile ufuna futhi sibe ngabanqophi phezukwezimo zonke ngenxa ukuthi yena uyahlomisa ngezwi lakhe. Haleluya. Usuku nosuku ngicela sifundele bamanga ngizosutholile. Hallelujah. So uNkulunkulu ke bangcwele njoba ethi singakhathazeki ngalutho useyasitshela ukuthi enye into okufanele siyenze mase sisibuka lapha kuPetro uthi enye into okufanele siyenze kumele sithathe kwalezo inkathazo ke njengoba uthe singakhathazeki ngalutho inkathazo zethu mazazo kuye ngokukhona nokunxusa usethi ke futhi lana kuPetro ke uthi singaze futhi siyiphatha kuyiphatha uthi vele siyithathe okungcono sivele siyiphose kuyena lezo inkathazo into ekhathazayo ayingahlali kuwena ithathe uyiphose kuye ngegama lenkosi lithi niphonse izinkathazo zonke phezu kwakhe ngoba uyanikhathalela. Kusho ukuthi ngamamazi njoba ukhona la endlini kaNkulunkulu uNkulunkulu uyakhathalela akafuni ngawe. Haleluya. Uyabona makukhulunywa ngabantu noma ngento uNkulunkulu angafuni ngayo yibandla lakhe. Haleluya. Akafuni ngebandla lakhe noma isitha sihlela ukuhlasela kangakanani uNkulunkulu uyanqaba nathi. Haleluya. Njobe enqaba nathi ngomusa wakhe uthi ke nathi asimlekelele ngokuthi singavumi ukugcina izinto engisize kaNkulunkulu. Inkathazo nokuxakeka nokukhathazeka nayo yonke lento engahambisani noNkulunkulu singayibeki kuthina. Uthe singakhathazeki ngalutho wasephinde sitshela ukuthi asisuse kanjani uthe ngokukhuleka nokunxusa nokubonga
usephinda futhi uthi ke asiphinde siyiphonse kuyena haleluya kusho ukuthi nangawo futhi ukuthandaza ungayibeki ungenzi ngisho nane order lokuthi hayi ngizozama ukuyibeka kahle ke lale uvela uyijukjele nje kuye lithi lenkosi uyakukhathalela uyilindile akafuni ukubona uyithwele ngoba uyazi ukuthi umzimba womuntu uyahluleka haleluya so yena onamahlombe abanzi okwazi ukuthwala izinto haleluya so thina nje ngokwethu asikwazi ukuthwala angazi ukuthi yini ekhathazile angazi ukuthi yini obubhekene nayo osukwini angazi ukuthi yini obubhekene nayo izolo angazi ukuthi yini obhekene nayo insuku zonke zokuphila kwakho kodwa uNkulunkulu uyanqaba nawe uthi ungakhathazeki ngalutho haleluya uthi ke busu uyaphosa zonke lezo inkathazo phezulu kwakhe uyakukhathalela ayikho into emnandi njengokwazi ukuthi entweni obhekene nayo kukhona umuntu okukhathalela haleluya kunabantu abayibulele bafa emhlabeni badlule emhlabeni ngoba bebe kudaba la babona ukuthi akekho umuntu olinakile bakhetha ukuhamba emhlabeni ngoba ibhlungu into yokuthi ube nenkinga ngabikho umuntu okukhathalele noma okunakile ngizothi ke singekunake thina haleluya abantu bengekunake ngisho umndeni wakho mhlawumbe ungekunake nomuntu obumthembile mhlawumbe angekunake kodwa ngizothi ukhona uJesu uyakukhathalela haleluya kungenzeka ukuthi into zakho usuyibikile ngoba khona obabathembi ukuthi hayi usibani bengimthembile ukuthi ngizothi mangelibeka lolu daba alisukumele phezulu kodwa wabona elithalalisa kodwa ngizothi ntambama ukhona okukhathalelayo haleluya ukukhathalela usewushiwe izihlobo washiwa izithenjwa washiwa abantu obuthembile ukuthi yabona ngizolishala eligoli ngoba usibani ukhona eduze kwami umbone eqhela naye kodwa ngizothi kukhona ofuna ukuhamba uhambo nawe khona ofuna ukuthatha ayokubeka kwi-destiny yakho haleluya khona uNkulunkulu ofika iveze yena futhi uthi mayesehola ngisho ehola empilweni yakho ahole ngisho kubantu abazokusiza ngokweqiniso ngoba yena uyakukhathalela haleluya aphinde athi nize niqonde haleluya nilinde haleluya isitha senu sathane siyahamba njengebhubesi asilona ibhubesi yithini esiphethe ngonyama umndeni kaJuda kodwa lona usathane uyahamba njengalo kusho ukuthi uzama ukuzenza ingonyama azama ukubhodla engesinye ingonyama thina sinengonyama eyabhodla eGolgotha waswaba usathane yamthatha yamfaka phansi kwenyawo zakho yathatha ihluthelo zehide sinezokufa yayifaka phansi kwayo haleluya so ileyo ngonyama obekumele ibhodle haleluya kodwa ke naye ngoba uyathanda lokho eyifanisa uyabhodla njengayo akasiyo bangcwele haleluya ungathuswa umsindo wakhe akasiyo ingonyama nalento aseyibabaza kakhulu ngathi inkulu azinkulu haleluya ukuthi uzenza ingonyama akasiyona lithi lenkosi niqaphele niqonde nilinde haleluya uyabona kusho ngamanye fanele uyayiqonda into obhekene nayo ubusiyalinda haleluya ithi mayibhodla ungasabi ngenxa ukuthi uyazi ukuthi wena uphethe ingonyama haleluya lena nje uzama ukuzenza ingonyama engesiyo lithi sifune singamgwinya haleluya angithi uyibone vele ingonyama nje yona ngokwayo ibhubesi uma lizingela ngishelo kungane into eliyenzayo liqala libhodle ngenkathi ibhodla libhonga bese ziyaqala lezi nyamazana elizingelayo ziyathuka ziyabaleka ngesikhathi zibaleka lithi lisolifuna ukuthola nje yonke elingayisobozela mangake iyahluka yaphuma kwezinye bese liqondana nayo haleluya so sathane usefuna ubheka ireaction yakho ukuthi wena uthuka kangakanani mayebhodla njengengonyama kodwa mawungathukanga wama akakwazi ukuza kuwe ngoba uyathi uyamaza okholwa uye ngegama lenkosi haleluya so ke bangcwele lokho senhlizweni nami ukuthi ke asimelane naye haleluya siqinile ekholweni haleluya abafundi beBhayibheli bathi uma ufuna ukubona amandla kaNkuluNkulu umbone ekusebenzela yime ekholweni nje ungasuka ekholweni uzobona ilona shashalazi ngamamazi mangabe kuyiwe groundini lapho ofuna ukubona khona iexcellence kaNkuluNkulu isekholweni
Hallelujah. So lithi lenkosi melana naye niqinile ekholweni. Ngesikhathi niqinile ekholweni ninikeza uNkulunkulu ukuthi angene konke ama-channels enze yonke ngendlela yakhe. Bese bethi futhi noSathane nawo uneshashalazi lakhe. Lapho ngeke umenze lutho khona. Uma ke nje wangena ekusabeni wangena kwifiye ususeyinyathelweni noma ususe-ground likaSathane. Hallelujah. Usezokukhomba nanoma ikuphi. Usezokutshela uzofa. Uma ungakwenza ukuthi no 1 no 2 no 3 uzofa angakufaka nanoma engadlisa nje inhlabathi. Hallelujah. Angakwenzisa nanoma yini ngoba usendaweni yakho usegroundini lakhe. Hallelujah. Yilapha amandla khona ekwesabeni. Ifiye iyona nto yakhe alwa ngayo. Yingakho lithi lenkosi namhlanje ningakhathazeki ngoba once nakhathazeka nivulela yena ukuthi kube uyena odominator. Hallelujah. Ngeke ngakhuluma lezi zinto ngathi ingqondo yihlala imphathi nendawo. Hallelujah. Ilindele ukuthi wena ubani lo mfide kakhulu. Uma ke wafida ukukholwa futhi umoya wakho ngokukholwa na kanjani ingqondo yakho izoya ngakhona bese niyayinqoba inyama noma niyinqoba izinto zesitha enokwesaba. Kanti futhi once wathi usaphila ingqondo yakho wayidedela ngene ekusabeni usuthishanela impilo yakho uvalwe nasekwesabeni izophila ube yikholwa ehlulekile kodwa linayo yonke into linazo zonke izikhali zokunqoba ngenxa ukuthi liyelashanela impilo yayo endaweni engafanele lapho kunesitha khona. Hallelujah. So ke bangicela umusa uNkulunkulu asenzele wona asibambeleni ekutheni nasime sihlale ekholweni siqinisele ekholweni sazi ukuthi lezi zinto zike zenzeka nakwabanye kodwa babe isibonelo esihle abasendulela bame ekholweni nje bathi ngikhuluma ngoAbraham ukuthi wasenzela into enhle ukuthi uyaphila ingekho into ebambekayo. Hallelujah. Uyaphila iminyaka seyihambile kodwa umkholo uNkulunkulu aziveze. Hallelujah. So sekuleso sikhathi ke nathi njengebandla uNkulunkulu khonto azosenzela yona. Hallelujah. Kukhona uNkulunkulu into afuna ukuyidemonstrator esitheni sethu esuSathane. Lithi lenkosi asimelane naye ke uSathane siqinile ekholweni. Lithi kepha uNkulunkulu womusa wonke owanibizela enkazimulweni yakhe yaphakade ngoKristu senihluphekile isikhashana yena uqobo uyakuniphelelelisa aniqinise aninike amandla anisekele. Hallelujah. So uNkulunkulu lento nje afuna ukusenzela yona indlela asithanda ngayo uthando lakhe lusho njalo luthi nje ufuna ukusenzela yonke into. Hallelujah. Ngesikhathi kuseyisikhathi sakudala iTestament noma kuseyisivumelwano esidala umuntu ubekulwela ubezenzela ubeperforma ukuze uNkulunkulu ambone ukuthi uyamthanda. Hallelujah. Kodwa manje lesi sikhathi esikusona sithi asikholwe uNkulunkulu bese siya relaxa uNkulunkulu ufuna ukusenzela konke. Hallelujah. Kakadeni vele uJesu ngesikhathi esuka wayefuna ukuzosiphilela impilo. Hallelujah. Yingakho thema seyiphilile wasethi nifunde kimi. Hallelujah. Athi ngoba ngemnene ngithobile nangenhliziyo abese kukhona imphefumulo yenu iyofumana impumuzo. Uyabothi yonke into ipurpose uNkulunkulu ngathi ukuthi sibe nemphefumulo ephumule. Hallelujah. Izinto lapha ngaphandle ayifuni siphumule kodwa le ndawo esizakhele yona le ndawo uKristu asakhele yona siphumula izinto zikhona. Hallelujah. uJesu beyisibonelo saleyo nto kuthe emkhumbini kunesivunguvungu sebechithe ngoba balahla nje impahla ngaphandle lithi washona phansi emkhunjini wafike walala wazakhela ipeace lapho ipeace ingekho khona. Hallelujah. Ngoba uma unoKristu uba nokuthula lapho ukuthula kungekho khona. Hallelujah. Zinganyakaza izinto ngapha nangapha kodwa uma ubambelele kuKristu lento uNkulunkulu ayifunayo uba nokuthula noma ngabe ikhona yona. Lithi ke lokho kuyokusenza uNkulunkulu uzosenza ke sibe namandla okubhekana nanoma yini esifisa ukubhekana nayo ngoba uNkulunkulu ekhona phakathi kwethu. So bancane lokho nje bekusenhlizweni yami sesizothandaza. Hallelujah. Ukuthi uNkulunkulu wethu uyasithanda. Hallelujah. Futhi uNkulunkulu uyathanda ukuthi asiphilele impilo. Futhi uyathanda uNkulunkulu ukusibona singabanqobi. Hallelujah. Futhi uNkulunkulu uyasithanda ukusibona siyibandla elinqobayo usuku nosuku njengoba eze wakuveza nalapha
ku 1 Corinthians chapter 15 verse 57 no verse 58 lapha ethi ke kepha makabonge uNkulunkulu osinikile ukunqoba ngenkosi yethu uJesu Kristu. Haleluya. Sisazothandaza sibonga uNkulunkulu. Siyambonga ngento asenzela yona. Wathatha into ayithanda, wathatha into eyiprecious kuyena. Haleluya. Wathatha indodana yakhe kuphela kwakho eyithanda. Haleluya. uNkulunkulu wayenganqaba noJesu. Wayengathi impela khambe kuyofa abanye kodwa hayi indodana yami. Kodwa the way ayesithanda ngakhona wathi nganikela ngoqobo lwami. Ilungile indodana yami ihambe as long as ungibuyisela lezayithandwa zami. Haleluya. Lezayithandwa zami ilahle ensimini yaseEdeni. Wathi uNkulunkulu kulungile akahamba uJesu ayoyibuyisa. Haleluya. Lithi izwi lenkosi ke makabongwe kuNkulunkulu nje basizothandaza sizobonga uNkulunkulu. Haleluya. Ngokuthi wasenzela ukuthi sikwazi ukunqoba, wasinikeza ukunqoba ngenkosi yethu uJesu Kristu. Bese thi ke ngakho ke bazalwane bami abathandekayo, yibani ngabagcilileyo abangaxegiyo abavame njalo emsebenzini wenkosi. Nazi ukuthi ukusebenza nakusilona izenkosini. Ukusuka kwakho ekhaya uzothandaza la akusilona izenkosini. Ukuza kwakho phambi kaNkulunkulu uzoyidela kungekho into ebambekayo ethi zaphambi kaNkulunkulu. uNkulunkulu akakweledi umuntu, kukhona into azokwenzela yona. Lithi lenkosi ke lithi lenkosi ngakho yibani ngabagcilileyo abathandekayo abavame njalo emsebenzini wenkosi. Into nje mayinomsebenzi wenkosi ungayiyeki. Ithuba olitholayo elithi khonza uNkulunkulu umkhonze engazathi awusophinda ulithole elinye lokumkhonza uNkulunkulu. Haleluya. Umkhonze sisi uThixo ngoba uNkulunkulu kukhona into afuna ukwenzela yona. Omunye umzalwane owayenza lenkonzo yenzeka. Haleluya. uHana esedeleliwe uPhenina. Lithi izwi lenkosi uHana wayevuka njalo ngomkhosi okwakiwa ngawe eShilo. Athi nami ngiyaye eShilo. Kuthiwa hani uyokwenzana eShilo? Athi nami ngiyobonga. Haleluya. Ngiyobonga uNkulunkulu ngalokho angenzele khona kodwa ingekho into ebambekayo ethi akayobonga. Haleluya. So uma ufuna ukuthola amandla kaNkulunkulu ala ekutheni umbonge ingekho into ebambekayo ethi mbonge. Haleluya. So nalomzalwane wayevuka njalo eyobonga uNkulunkulu kodwa ingekho into ekhombayo ukuthi akambonge. Lithi izwi lenkosi ngisho isizalo sakhe sasivalekile. Haleluya. Kodwa wahamba wayobonga uNkulunkulu. Kungenzeka into zakho ivalekile kodwa nje akuqhubeke umbonga uNkulunkulu. Kukhona indawo azobhodlozela kuyona. Haleluya. Kukhona indawo ozophumela kuyona. Haleluya. Ngalomthandazo othandazayo khona into ezobhodloka. Haleluya. Khona iminyango ezovulwa ebivaliwe ngenxa ukuthi uyaphikelela. Haleluya. Awuhlehla uye emuva uthi kwenzakaleni izolo ukuthi kube ngazathi impendulo zakho ayifikanga kodwa wena uyaqhubeka ngoba kukhona uNkulunkulu into afuna ukwenzela yona. Yingakho ethi ungakhathazeki, zingakhathazi nalezo zinto ngoba asinamvuzo azikulekelela ngalutho. Uzathi kwenye indawo ukhona nonganezela mhlawumbe ubude nje bengalo yakhe enkathazweni. Inkathazo ayisizi umuntu, kunalokho iqeda amandla, kunalokho yenza ngathi uNkulunkulu wakho akanamandla ekubene namandla. Haleluya. So sizothi ke ingane zakho ukuthi sesizothandaza uNkulunkulu ukhona. Haleluya. uNkulunkulu uthembekile, gxila kuyena. Haleluya. Ungaxegi kuye. Haleluya. Ungazamazami kuye. Yonke into obhekana nayo ungaqheli kuThixo. Haleluya. Ngoba uThixo khona into afuna ukuyenza futhi kulezi insuku uzoyenza. Haleluya. Futhi kulezi insuku ukhona idemonstration afuna ukuyenza ngebandla lakhe. Akekho umuntu azoyenza ngaye ngaphandle kwakho. Wena azokwenza lezi zinto afuna ukuzenza emhlabeni. Kune demonstration afuna ukuyenza ekhaya lakini, emndenini wakini, ethathe wena. Haleluya. Wakwenza isampula. Haleluya. uNkulunkulu kulezi insuku ufuna ukusampula ngebandla lakhe. Okwethu ukuthi thina singaxegi kuye. Haleluya. Sivame emsebenzini wenkosi sazi ukuthi izinto zikaNkulunkulu nokwethembeka kwakhe kumile kuze kube phakade. Haleluya. Lithi lenkosi ke asibe ngabangaxegiyeyo. Haleluya. Sibe simbonga uNkulunkulu ngenkosi yethu uJesu. Haleluya. Indaba ibe ngoKristu. Haleluya. Ekhaya ophila kulona indaba ibe ngoKristu. Eyinkingeni zakho obhekene nazo zitshela ukuthi lalela zinkinga awubhekene nami
kodwa ubhekene noKristu owanqoba uSathane entabeni yaseGolgotha. Indaba okumele siyiphakamise kulezi insuku uKristu esenzele konke. Haleluya. Ngisho izifo uSathane asithumela ngazo uNkulunkulu ayinqoba 2000 years ago, azazi ukuthi kukhona uKristu owanqoba ukufa, wanqoba nezifo. Haleluya. Inkinga zakho nje azazi ukuthi mayifika kuwena akuthi kuyitshela lutho, akuthi kuyitshela inkathazo, akuthi kuyitshela usizi, kodwa uzoyikhumbuza ngoKristu. Haleluya. uSathane nje akazi ukuthi uma ehlasela wena uzokezwe nje, uzokahlaliswe phansi, awuhlalelanga ngikutshela indaba zakho ukuthi wena izinsuku zakho zibaliwe. Haleluya. Njengobona nje ihlobo lethwasa, njengobona nje kunyakaza, njengobona kunyakaza semhlabeni, izinsuku zakho zibaliwe. Haleluya. Ibandla lizophuma bangcwele. Haleluya. Lizophuma konakala emhlabeni. Nakuba kusavukeka nje uyalibona usizo likhona emhlabeni, nakuba sisabambekile ukuthi sisekhona. Haleluya. Nalabo basemndenini wakho abangamkholwa uJesu, nakuba basakwazi ukuvuka kuvukeke, into zabo ihlangana ube ngathi ziyahlangana yingoba kusekhona wena. uNkulunkulu ufuna udemonstrate. Haleluya. uNkulunkulu ayikho into azoyidemonstrate ngayo emhlabeni ngaphandle kwebandla lakhe. Haleluya. Abantu bazokwazi ukuthi singabantwana bakaThixo thina. Haleluya. Ngoba into esizinkathazo sizoyikhahla sezibona. Yazi into uyikhahla uyibona ukuthi ngiyakubona kodwa manje usendaweni errong. Haleluya. Mina ngisowe enkathazo. Haleluya. Mina ngwentokozo. Haleluya. Mina ngibonga uNkulunkulu ngoKristu ngalento angenzela zona. Haleluya. Ake sibongene uThixo bangcwele ngezinto asenzele zona. Haleluya. Afika uSathane ephethe izinto esiningi azosikhathaza ngazo. Sithi hayi ulate. Sathola intokozo engapheliyo. Sathola intokozo yaphakade. Haleluya. Sabizwa ngabantwana bakaThixo. Haleluya. Namhlanje singamakhosi, singabapriest. Haleluya. Kuqala ngesikhathi eTestamentini elidala inkosi ibibayodwa. Kube khona umpriest. Haleluya. Kodwa uJesu asefikile lento ufika wayithatha wayibeka kuthina sinobukhosi siphinde sibe nopriest. Haleluya. Njengoba sizongena emthandazweni singena ngezopriest. Siyonxusa. Haleluya. Sinxusela imindeni yethu, sinxusele konke siphethe ezopriest. Haleluya. Kanti esitheni siyakhama siyinkosi, sasilawula, sesikhomanda ukuthi kuzokwenzeka u1 no2 no3, u1 no2 no3 ngeke enzeke ngoba singamakhomanda ngenxa yobukhosi obukwethu. Haleluya. Soba ngcela uKristu ufuna ukuzembula, ufuna ukuyiveza ngathi ayikho into azoyiveza ngayo ngaphandle kwebandla. Haleluya. Singasuki kuye bangcwele, singahlehlishi inchi sekusele kancane ade esho obephethe uhlelo kuthi asekuseduza bese yakhona. Haleluya. Sesihambe kakhulu kuba singakhathala manje, asibona bokuhlehlela ebhujisweni kodwa singabokukhola kuzobe kusinza komphefumulo yethu. Haleluya. Lithi izwi lenkosi makabonge uNkulunkulu osinikele zilunqoba ngenkosi yethu uJesu, wasinqobela izinkathazo, wasinqobela izinhlupheko, wanqoba izifo. Haleluya. Wanqoba inhlupheko. Haleluya. Asisahlupheki nje ngenxa yalokho esakwenzelwa. Umuntu ongenaKristu uyahlupheka. Haleluya. Umuntu ongenaKristu unenkathazo, uhlala ebalisa. Haleluya. Ebalise into ngabe uyabonga ngoba yini ungabi naKristu kwenza ukhathazeke. Haleluya. uKristu kesimbonga sesizothandaza lithi makabonge uNkulunkulu makabonge uNkulunkulu owasinika, uNkulunkulu osinika ukunqoba ngenkosi yethu uJesu Kristu. Indawo bangcwele ayibe ngoKristu. Haleluya. Yonke indawo ngoba uNkulunkulu wasinqobela ngayo. Haleluya. Asoze sahlushwa, asoze sahlulwa lutho ngoba siphethe umnqobi. Yingakho sesingabaphezulu kwabanqobi. Haleluya. Uyathi ubaba
asiqala ukunqoba, asilwele ukunqoba, kodwa si-enforcer vele ukunqoba osekwenziwa ngoKristu Jesu. So ke zonke izimo obubhekene nazo, angazi ubhekene nazo, angazi ukuthi noma yini ebixakile, ngithi angizokugcizelela noma ngizokwazisa ukuthi namhlanje yonke lento obubhekene nayo uNkulunkulu udelile nayo, ngoba uNkulunkulu okuthandayo. uNkulunkulu wakwenzela uIsrayeli isimanga ejahwa impi kaFaro. Haleluya. Wangena olwandle, uthe phakathi nolwandle lithi idlo inkosi wayilunguza ngovivi lokusa. Ngizothi lento obhekene nayo uNkulunkulu uyayilunguza. Haleluya. Uphinde uthi kuMoses, lempo oyibona namhlanje awusophinde uyibone. Ngizothi lezi zinto okade uzibheka zibuka zikujamele namhlanje awusophinde uyibone, ngoba uNkulunkulu ufuna ukunqobela zona ngegama lenkosi. Noma kuthi uxakwe yini, angazi uxakwe yini, noma ngabe sewuyithandazile ngazathi sekuneminyaka ingahlangani, kodwa ngizothi namhlanje uNkulunkulu njengoba adesho ke washo ngoba ucele ngesonto ukuthi uNkulunkulu indlela anamandla ngakhona uyakwazi ukuthatha usuku olulodwa lufane nezinkulungwane zeinsuku ifane nosuku olulodwa. Lento usuyibalile, wayibala iminyaka ukuthi hayi lena imile sebebathe kwenza uNkulunkulu ngayisolva ngosuku olulodwa. Haleluya. Ngoba uNkulunkulu ayikho into emhlulayo, akaxakwa lutho uNkulunkulu ngathi ufuna simkholwe ngoba uyakwazi ukuguqula isimo esesixaka iminyaka asenze nje asisolve ngesikhathi esisodwa. So ilamazwi bangcwele benginje asikhuthazane ngayo, sisentweni bangcwele, sathola ubest. Haleluya. Sathola into excellent, sathola into engenasici, sathola into ephelele, into engafuni ukusekelwa. Haleluya. Engadingi ukulekelelwa. Haleluya. Bathi mase besifundela bafundela namavesi angekho bathi noNkulunkulu bobu umbhekelelo noNkulunkulu uyabhekelelwa. Ngithi mina lento esiyiphethe ayidingi bhekelelwa, iphelele, inayo yonke into oyifunayo, yonke into oyidingayo ikulento esiyiphethe. Haleluya. Ivangeli esalitholayo liphelele bangcwele, saze saba sentweni. We need to be excited. Uyabona futhi makukhona into kufanele siyi-enjoy emhlabeni, singadabukisi insindiso, siyi-enjoy, sikuthokoze basensindisweni, sithokoze uSathane ethi singathokozi ngenxa ukuthi sathola into ephelele. Wawungayitholaphi into okuzothi mabe sekuzinhlupheko, sekuzama-tribulation ikuthathe. Haleluya. Kuphuma igazi kuwena uma ube usaphila, kugijima inkazimulo esikhundleni segazi, bese kujika umzimba wakho ufane nokaJesu, uphume la, uphume ingahlephuki le ndawo ephezulu, kodwa uphume khona. Kuthi osengcwabeni aphume engcwabeni lingahlephukanga, aphuma ephezulu. Wawungayithathaphi into enjalo. Haleluya. Sathola into engatholakala indawo. Haleluya. So kumele sihambele phezulu ngento esiyona, siyenje bangcwele, asiyenjoyeni insindiso. Haleluya. Abantu mabasazi ukuthi singabaphathi bemfihlakalo futhi siyakuthokozela lokho esakwenzela uNkulunkulu, asidabukisi. Haleluya. Asidatshukelwa, ayikho into ethi asidabukise ngoba siphethe into ethi nje into yomhlaba. Haleluya. Unumber 1. Haleluya. Into ephezulu kwento zonke yilento esiyiphethe. Haleluya. So ke bangcwele asemjabulela uKristu. Haleluya. Uyabona nje ufakazela umuntu uthi ngiphethe into engakusiza impilo yakho la kulokuphila siphila khona nakwelizayo. Haleluya. Wakwayibona apha into ekwazi ukunceda kulokhu kuphila, izikuncede nje kokwelizayo. Haleluya. Bathi mawukhuluma nabo bethi ayasazi kwenzakalani ngala, umthetho mina ngiyazi kwenzakalani ngala, ngithole umuntu owazi lapha engavela khona. Haleluya. uKristu sibuyisela la esavela khona. So asikuthokozele bangcwele, asibe excited ukuthi sinqotshelwe. So inkathazo ayibe kude nathi, inhlupheko sibe kude nathi, ukufa kube kude nathi, isono sibe kude nathi. Zonke into ezanceda uKristu nje aziqhele zibe kude nathi, ngoba uNkulunkulu wayinqoba zonke ngoKristu Jesu. Sesithandaza ngegama lenkosi, sizodedela ubaba wethu ubaba Thabethe ezosihola ngegama lenkosi uJesu. Kodwa ukhuluma nakho konke bangcwele, asimkhonzeni uNkulunkulu, simkhonze ngathi siyambona. Lithi lenkosi uMoses esekhulile. Haleluya. Washiya
iGibhithe lithi wayemkhonza ngathi uyambona ongabonwayo ake semkhonze ngathi uzobuya ekseni haleluya asemkhonze ngathi uJesu uzolihlwitha ibandla ekseni haleluya kodwa engakahlwithi akube khona into ezenzakalayo ebandleni akube khona umdumo haleluya kuma cell group akube khona umdumo komakhelwane ekhaya akube khona umdumo akube khona into ezenzakalayo nje ukuthi uThixo ukhona into azenzala uthe ubaba umfundisi izolo wathi ena kulesikhathi esiphila kusona into uNkulunkulu afanele asenzele yona ake ibona nje ake demonstrate amandla akhe haleluya ake ukuthi umuntu mayegula umbeka izandla kuphuma umlilo izifo zishe ngegama lenkosi uJesu ngoba sigcwele amandla sigcwele uThixo sigcwele isimangaliso uThixo asilondele sona so lokho kusenhlizweni obesenhlizweni yami ingane yathi usima ngenyawo ubabuthabede ezosithandazela ngegama lenkosi ethu uJesu haleluya uNkulunkulu ufanele udumo inkathazo nosizi kukude nathi uKristu sinqobele ngegama lenkosi ethu uJesu Kristu haleluya haleluya simshaya izandla kakhulu uMoya oNgcwele